bengakaze abe nathi singamgcina nje simbona e-Spring Blue wayelaphaya e-Foslo njengoba sasihambiselwe yamnikela umama washelwa yikho Mamkhumalo naye ukhona. Ngiyacabanga ngathi singabapha ithuba mhlambe khona abafuna ukusho umama uMhlongo baba uMhlongo nobakuthwala nange lapha emva kwabakuhadela bakuthwala Reverend Thwala wakaleli Reverend Mamthwala nange lapha emuva basekahiso. Amen. Sizobapha nje ithuba manje ngiyacabanga ukuthi sesiqedile ngithi baba njengoba sesiqedile angithi sathi masikhuluma sikabakhanyile sacela nje ukuthi sizoba nomkhuleko umkhuleko webanga leli siya kulo next week waseyacela nobakugalela kwathi sifake nobhuti phakathi. Ngoba phela masigcina namhlanje sigcina kusasa next week ukubonana soze sibonane after ubhuti. Sikhulekeni nje sikhulekise nokuthi ubhuti bethu sonke inkonzweni kube right nabahamba endleleni uNkulunkulu asithwale sibuye sonke sisaphephile. Amen. Okay, sis, before bezokhuluma abaholi sicela uconfirma i-date ya next meeting iyobe after Friday bathi ngoMeyi sizoba nayo ngoMeyi asiconfirmeni futhi nakhona futhi i-date kusesekuhle wonke umuntu ahambe azi sicele nevenue kusese-early futhi Sine 16 ne 23 between those two 16 bangcwele Mother's Day. May 16 siyavumelana sonke bangcwele. May 16 siyacela ivenue ke bomama. Ngibongile ukuthi ngithola ithuba namhlanje sizofikela ekhaya. Umama uMhlongo ukhonze eBhayibheli. Uba uShabalala.
ukufika kwami ngiwumakoti ngisemncane ubaba kamama umkhonza nobabazana kababa umkhonza ngafikela eBhayibheli ngakhuliswa ikhehla ejokuba ukushabalala la ngifaka ezwini ngihleze eBhayibheli ngagana ngathola abantwana ngakhulisa abantwana baqeda abantwana bami ikolo bafunda konke. I was about 30 years ngiseBhayibheli ngina 10 years khona manje ngisemethodist ngiyamthanda uNkulunkulu ngaphuma eBhayibheli kule viki ngeviki elandelayo ngasinikela ekonzweni ngoba ngingathanda ukuhlala nabantu ngoba kuthi hlalani kimi ngizocela nifunayo ngithe uma ngizwa ngale interdenominational organization ye-PZA ngaba nalo for spiritual, physical and social support ngiway engizwe ngakhona ngilapha namhlanje ngizobonga ngoba ezinye izinto uye uthi uyazenzela kanti awazi ukuthi kuyicebo likaNkulunkulu uyazi uNkulunkulu ukuthi kwenze njani ukuthi ngalelo langa bafika labo bazalwane endlini bafike bachazela ngePZA Zayoni ngabonga kakhulu sakhuluma nobaba sahlangana nabakwaMkhonza mama uMkhonza wasichazela kakhulu ngeZPC saba nothando wasitshela nokuthi kuzobe kunalo mhlangano wasichazela nokuthi following kuzobe kune Thanksgiving. Unfortunately for the Thanksgiving angeke siphumelele ngendaba zokuthi kunomsebenzi esiuhlela la ekhaya kodwa sibongile ukuthi namhlanje sizofikela ekhaya sizozwa bonke okuyingxabano into ekhona esemhlabeni engafananga futhi ukuthi siyifake kakhulu as long as konke sikuxoxa sikuphosa uNkulunkulu ozoba nathi sibe noxolo njengoba bekukhulunywa ngoxolo namhlanje sibe nenkethelelo sidlulise konke ukuze sikhona ukuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Oh
khona la kusintando yami ukuhlakanipha kwami. Kodwa ngibonga lowo musa uNkulunkulu wasinikela wona usiphuthisayo malanga wonke. Bazalwane ngilibazise Maseko, mina ngibakuthanda ngihlala eKagiso. Ngiyizwa ngenhlangano ngathi nona inhlangano yinhle. Ngase ngikhumbula kubaHebrew. Bathi kuhle ukuhlangana. Njengoba sibona isikhathi sisondele. Manje inhlangano yasikhuthaza bazalwane ukuhlanganyela emzimbeni ukaKristu. Ngoba isihlahla ngeke sikhule singenamagatsha. Manje la magatsha la yenza ukuthi sithole amandla. Manje ke bazalwane nami ngiyintokozo kimi. Ngiyangena kahle ngokukhululeka kubo bonke. Sizohamba endleleni kodwa uNkulunkulu asinikele umoya womusa. Singadonsisani bazalwane. Sihambe njekahle ngokukholwa. Ngoba ukukholwa bazalwane kusibizele endaweni eyodwa. Uma umzalwane umyeni uyangaboni ngeliswelinye asibonise thina bakamoya. Sithi nayo indlela. So ngiyabonga abazalwane ngikhululekile. Sizozavana ngasikhathi la sikusiya. Nkosi umusa. Haleluya. Nenze kahle kunye nomndeni akathwala. Usuqala lesihlabelelo baba kuyasho ukuthi sesizwa kwenye indawo. Ngona uthi masibulele kuJesu. Siyazi ukuthi sekhona ngathi kuyasithinta. Sesiya khona la kufanele ukuthi siye khona. Kodwa siyabonga bazalwane kubo bonke nje abazalwane abayinika ithuba lokuthi babe nathi. Siyabonga uma uzosho nje imemezelo bese ke nathi siqhubeka nama-connections bese ke siyangena kulo mthandazo. Amen bangcwele. Kwamanje azikho nje imemezelo ikhona. Yiso nje lesa next week. Yiso lesa next week. Ukuthi sonke asiyene khona. Sibe nemuntu. Amen. Kuyimnandi siyabonga bangcwele. Amen. Yeah.
alikho elinye igama elifuna ukubonga ngaphandle kwelakho Jesu. Sibonga lokho bazalwane ukuthi impela sibuya phambili uma uThixo engekho. Sizonxusa yena kule ikhathi bazalwane ukuthi ke akuqale yena thina bese siyalandela. Ngoba uma ke waqala yena bazalwane indlela iyabonakala. Kodwa uma siza thina lokuhlakanipha kwethu indlela ngathi ayibonisiki kahle. Manje ke sizoma kuleli gama lika Jesu, igama elinamandla. Alikho futhi elinye igama. Yilo nje lona leli bazalwane elika Jesu, ilona futhi ke igama elisindisayo. Ngizothi ke madodana sinivile amahle bazalwane bakithi. Akusenamdinga uThixo ukhulumile. Asiyeni bazalwane siyokwenza lokho kufanele ukuthi sikwenze. Yilokho nje bengithi angikusho ubaba wethu uKhumalo bese yasivalela, kodwa ngizosho nje bazalwane ukuthi uma thina sihleli naye nathi uhlala naye. Simi nje kuyimiso zakhe bazalwane ukuthi uma yena ehleli nathi siyawuhlala naye. Inkinga yonakala uma thina sideda bazalwane. Bese ke kuvela zonke ezinye izinto. Kodwa ke sizoma kuleli gama ngoba yilona bazalwane elinamandla futhi yilona elisindisayo. Baba wethu uKhumalo. Amen. Siyabona ngokuposta kubhalwe ukuthi 12 uma kuphosebona ukuthi sisheshe sifike noma half-7 amashayela sesifikile. Cha konke bazalwane kuhle. Amen. Kuhle ukukhuluma. Amen. Mawufunda incwadi kaLuka chapter 5 angishumayeli bazalwane. La uJesu angena kumkhumbi wodwa. Athola uSimoni kaPetru. Uthola ushisha amalethe. Jesu uma eqeda lethi Bhayibheli uyakhuluma naye. Bese uthi kuye buyisela le nethi. Kodwa ufake ujuleni. Akathi ashintshe umfula. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Futhi akambuza ukuthi njengoba washo wathulile yena amafishi. Ngoba uNkulunkulu uwazi ngisho. Nabantu bengasazi khona. Engifuna ukusho ukuthi konke esizokwenza ukusukela kulesi sikhathi kuya phambili
asikwenzeni ekujuleni kwethize. Bamadede awuguqe la nesikhulekisa lesimkhulekiseni
Ngithiwe ngicela ngidluleke ngicela ukuthi umama wethu umama Msibi abe nezwi lokubonga ebese siyakhuleka bazalwane. Mama Msibi ngizothi msiwasedobuseni vila nimncinya. Haleluya. uNkulunkulu wethu. Ukhulu. Obakithi. Oseswe. Haya sihlezi bazalwane siyakhona. Siyakhona basimele. Sizayosho nje ukuthi waze wamuhle. Waze wamuhle. Ukuhlala nje kuye. Sina sikhona nje ukuhlala kuye. Ukuhlala kuye. Emagameni amabili amathathu likayise lendodana baba siyabonga namhlanje ntambama uNkulunkulu wethu kusonga kusukela emandulo wena uyakwazi ukuvula indlela lapho ingekho khona Nkosi yomusa siyabonga namhlanje ntambama simathe sesizithwalile kwazakuphela nasikhona babona amandla sicela izwi lakho bese liyaselusa Nkosi yomusa lapho endleleni yiba uJehova omuhle phambi kwempilo zethu egameni namandla egameni likaJesu Kristu umusa wenkosi yethu uJesu Kristu thanda lokudala ngamancane mabe nathi sonke ngegama likaJesu manje ube naphakade.